Sanibonani indlondlo ezinhle. Sanibonani indlondlo kuwo wonke amagumbi amanomhlaba. Indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhosi. Sanibona. Ngizoqhubeka ngiyacela nje kahle kakhulu ukuthi ngiqhubeke namaphupho. Yes, izolo niyibonile ivideo A1 lengiyikhiphile. Ngicela ukuthi mangiqhubeke ngawo. Ngizoqala la ngiqale nje kuleli lithi Ndlondlo ngiphuphe ngiwasha izingubo zami zokumbatha. Lezi ngubo zokumbatha lezi kade uyiwasha wena uqobo loyo bakubonisa wena ukuthi ungcolile Ndlondlo. Ulala nje noma ulele kuyakhombisa ukuthi asikwazi ukuthi sifike thina ngoba usangcolile. Uma umuntu makuthiwa ungcolile umuntu onjani? Umuntu onesichitho, umuntu onemoya yobumnyama. Imoya yobumnyama ungayihlanganisa noma ungathi ngani, kodwa nje imoya yobumnyama ekusho ukuthi iyiphoso, iyichitho, iyilwane, yini singayi kakhulu uzuthuke uthi nezilwane, kodwa ngichaza imimoya engcolile ukuthi yini. Kusho ukuthi wena Ndlondlo kusafuneka uyohlambulula ngoba lezi ngubo lezi ade uyihlambulula lezi ezakho akusizona izingubo zamathonga, akusizona izingubo zobani, but zihlambulule kuze nawo amathonga akhona ukuhlambululeka phezwe yakhe impilo. Ngiphinde ngize kuleli phupho ukuthi uphuphe izilwane ezu6, ubhale ngesilungu uphuphe izilwane ezu6, seems like a goat, then seems like a goat, white all of them, but 3 of them were having black spots over the eyes. After them came out a cow, but the color was so confusing. A purple, I don't understand. The color ibi purple. Kusho ukuthi lo owokuqala izilwane lezi ezu6 zibonakala ngathi imbuzi zu6. Manje lezi ezinye zu3 zi-white sezizonke, lezi ezinye zu3 zinjani, zinama-spots la emehlweni. So Ndlondlo, uma ngabe lezi imbuzi zinama-spots emehlweni kusho ukuthi kukhona la wena ofune kulungise khona, ngoba yabo nje bazinama-spots kusho ukuthi kumnyama akukakakhanyi, kufuneka imbuzi mazimhlophe zibe mhlophe zonke. Okusho ukuthi kusesekhona la kuwena la okungakacaci khona, but bayazi ukuthi nansi inkomo iqhamuka. Le nkomo le mayiqhamuka ikhombisa ukuthi cha sikhona amathonga akho lawo. Ikhala yakhona injani, ipurple. Le khala epurple, ukhala purple usho ukuthini ethongweni? Ukhala purple noma ngabe uyawuphupha nje bokwazi ukuthi leyo ukhala purple usuke usho inhlanhla, usho imali, usuke usho ukukhanya. Financially wena kusho ukuthi kuthiwa lungise ethongweni ukuze sisuke lamabala lawo esinawo sigeze senze kahle. Uma ngabe Ndlondlo ungawuyenzanga imbeleko, hamba okwenza imbeleko endaweni efanelekile ukuze uzokwazi ukuthi wamukeleke kahle ethongweni, ukuze bazokwazi ukuthi understand ukuthi uyabona ukuthi lamakhosi angibathile awakwabani. Kuyenzeka ke uthothi ukhabo baba la kanti wena ubhilonga khabo mama. Kwenzeka isibongo oyitshela ukuthi wena isona, cha kanti akusisona. Uma nje uma wakhe engashadanga nobaba wakho yazi ukuthi ubhilonga kamama. Uma umama wakho wathi mayeshada kulowo muzi eshada nobaba wakho kodwa ususesibelethweni ukhona, wokwazi ukuthi ubhilonga kakhabo mama futhi, ngoba umntwana othe maye engene esibelethweni wangenele ekhabo mama. Kodwa mangabe uma wakho ushadile, ushade kulowo muzi, washada wakuthola engakashadi wasekuthola kulowo muzi, yazi ukuthi wena ithonga lakho elasekhabo baba. So zibheke ukuthi ke ithonga lakho elakuphi. Okay, omunye uthi ngiphuphe kwehla umuntu ezulwini eze kimina, wangibamba ngesandla sakhe, uyikhehla elinezinwele ezimnyama. Iphuma empophomeni bese iyaphela impophomo, igqitshwe yini amanzi. Ikhehla leli liphuma emazulwini. Obvious Ndlondlo thina singama umoya wethu wamaZulu, umoya wethu okaNkulunkulu uqobo. Leli khehla malehla umbathwa amakhehla. Leli khehla malehla likubamba ngesandla likukhombisa ukuthi nayi indlela empophomo. Wena hamba empophomeni, mase senisuka seliphuma empophomeni sevele segqitshwa amanzi. Angithi usho njalo? Yes, usho njalo. Ugqitshwa amanzi. Uma ngabe seligqitshwa amanzi lisho kona ukuthi
lamanzi asho ukuthi thina singabantwana bamanzi, ukuwo wonke amanzi ubhilonga kuwo, ngoba wonke amanzi hayi ukuthi ngoba ekubonisa impophoma ubhilonga empophomeni kuphela, hayi ukuthi ngoba nakho omunye ezokhonjiswa ezibeni akho edamini elingaphandle bese ecabanga ukuthi yena ubhilonga ezibeni, ubona ulwandle ucabanga ukuthi ulwandle. No, unesithunywa samanzi, uzokuthatha uzokubonisa ukuthi unesithunywa samanzi. Sebenza ke Ndlondlo, usefikile ikhehla la ibonakalisa ku sebenza ke Ndlondlo, ungabe usayeka usethi lana angazi noma bekubuye yini futhi ake ngigcike la kwakuba mina kwakuba ofish behla kweza mina omkhulu kodwa ngibaleka ngisaba. Okay, uthe mawuza lo fish weza kuwe unjani umkhulu, inhlanhla leyo Ndlondlo, okusho kona vele ukuthi umntwana wamanzi. Kuzo zonke indawo kuzoqhamuka amakhosi amanzi, kuqhamuka indlondlo yamanzi, kuqhamuke noma ngabe yini epython noma emnyama inyoka, kuqhamuke ini okukhombisa ukuthi wena ungumntwana wamanzi, wena inhlanhla yakho ikuphi, isemanzini. Njengoba usabaleka ke vele kusho ukuthi vele usasaba amanzi. Ukwehla komuntu emazulwini, nayi indlondlo ingitshela ngokuthi ubona umuntu ehla emazulwini, nakhona ukwehla komuntu emazulwini kuyikho ukuthi thina umoya wethu uqhamuka vele phezulu emazulwini, uqhamuka kumvela inqanga uqobo. Umntwana wenzuza spirit, umntwana kaNkulunkulu. Yebo bonke abantu bangabantwana bakaNkulunkulu, kodwa thina sinale DNA le egazini lethu kamoya oyingcwele. So sengiqedile mase ngisho njalo, ngiyazi ukuthi ke uzo understand. Ngiphuphe izinkomo zigcwele igceke ekhaya, kunenkonyane elibovu belijaha umelusi laze lamfaka edamini. Khona egcekeni bekuneyinkomo ezinkulu emhlophe engaphansi kwamanzi. Okay Ndlondlo, uthema uthi inkomo beziningi egcekeni zigcwele, angithi uma uyiphupha ekhaya lapho bese kuba nenkonyane le belibovu belijaha bani, belijaha umelusi laze la umfake emanzi. Bakhombisa wena ukuthi thina sifikile singamathonga sigcwele, uyasibona, kodwa wena udingeka lapha ya emanzini, lapho ufike wabona khona wena futhi usubona lenkomo emhlophe, ekusho ukuthi inhlanhla yakho leyo isemanzini. Abantu bakha bakwembathile amathonga asemanzini, akulinde emanzini, ayazi ukuthi mawuqala indlela yakho yakwamoya uzoqala uvulela inhlanhla zakho, ngoba yonke into yethu imhlophe but ingcoliswa umhlaba kuphela nje. Thina osingcolisela izinto zethu, ngoba sithi masihamba sihambe naleli light leli elithi masithi siyavela balibone. So yilo leli light elenza ukuthi lihambe licima ngoba lilethwa imimoya yobumnyama. So ke kusho ukuthi Ndlondlo iyona i-breakthrough yakho lapho izoba khona. Mangawe emanzini, uye emanzini uhamba amanzi, yila uzovuleka khona ubone lezi inhlanhla zakho lezi zisondela kuwena. Yilokho nje okufunakalayo. Ndlondlo enye ithi la Ndlondlo ithi ngidlula kwamakhelwane ngabona ingane igwilizwa edramini lamanzi, ngamemeza uma wayo ngabuza ukuthi ingane ewubani ikhona, wathi cha. Waphuma emnyango wagijima ngayikhipha emanzini. Okushe uphumile yena wayikhipha emanzini, ngayigona ubaba wayo yena ekhala, kodwa ngayigona ubaba wayo yena ekhala kodwa wangasondela. Okay, ubaba kazange azasondela ngoba wena ubona ubudlula kamakhelwane, wabona le ngane igwilize emanzini. Le ngane igwilize emanzini kanjani? Yingoba wena kufuneke ubonakale ephusheni, uthatha le ngane uyisave, kanti usuthatha lesi silwane ususigcina kuwe, ususenza ukuthi sikhule manje, sikhule kuwe lesi silwane. Usunesilwane ke Ndlondlo, sekufuneke futhi ungabheki kude ngoba lesi silwane lesi siqhamuka khona eduzane. Yisilwane nje leso Ndlondlo, ngoba le ngane uyigonile. Kuba uyigonanga nokuthi kuba uyisizanga wayithatha bekuzoba kuhle. Ndlondlo ngicela ukubuza, uma ngithanda la ekhandleleni kuba ne-blink eye purple engathi isondela ibuye iqhele. Okay Ndlondlo, i-blink eye le purple it's
iso lakamoya leli elivulekayo kuwena, okusho ukuthi leli iso lakho lakamoya liyavuleka, i-third eye yakho iyavuleka, ifuna ukuthi manje ucommunicate kahle namathonga akho. Bakukhombisa ukuthi manje communicator nathi usekuvulekile, sesivulile la. Zama-ke manje ukusebenza kanzima ndlondlo ukuze kwazi ukuthi uqhubeke nendlela. Usuvulekile ndlondlo, bakuvulile. Ngiyabonga.